Izakhamuzi ezihlala ezindaweni ezingaphansi komasipala wesifunda iKing Cetshwayo zitshele uhulumeni wesifundazwe ngenselele yokugqoza kokuhlinzekwa kwezidingongqangi. Umgwaqo awukho right, if izulu lina imoto kunendawo lapho engayingeni khona njengamenishina indawo yangakithi kwakwamaminza kuthiwa abesezukhlisa abakwamaminza ngenxa yokuthi umgwaqo wabo awukho right unesele. Sinenkinga yamanzi, amanzi kuyenzeka kuphela 3 weeks, kwezinye indawo abasawazi inhlobo sebekhe emfuleni sebasheba nezinkomo amanzi, lokho kungabangela izifo emphakathini wakithi. Intsha ikhala ngamathuba omsebenzi. Impela siyabhubha nje indaba yomsebenzi, abantu baqasha osaziwayo obaba, abantu abasondelene nabo. Uma ufuna umsebenzi wena kumele ugwaze uthole ukuthi umuntu usezokubiza isamba semali esingaka. Undunankulu wesifundazwe uThamsanqa Ntuli udalule ukuthi ziningi izinselele ezikhungethe umnyango wezokuthutha esifundazweni. Yabona umgwaqo nje osuka empangeni ozenkwaleni sike sawuxoxa sobabili. Sikhuluma nje ngawo sobabili. Esho ethi amanye ama-project ahamba kancane kuyamkhathaza. Kwezinye indawo usefike wayinqamula inkontileka ebezenza kancane wayishintsha wafaka ezintsha. Undunankulu ubuye wakhuza ukukhulelwa kwezingane zamantombazane ezisencane zikhuleliswa abantu besilisa abadala. Umuntu okhulelisa ingane nasisini yaphansi ubuhlwengula ngokomthetho kahulumeni kuthiwa i-statutory rape. Manje ngabo noma kuthiwa umuntu ukhipha inkomo noma ukhipha inhlawulo sekuyintsalo kwenza leyo nto leyo. uNtuli unxuse izakhamuzi ukuthi zibambisane nohulumeni ukuze kuliwe nezinselele ezikhungethe lo masipala.